Ukuziqonda ngempela yini? Abantu abaningi baphila bephethe ukuthi ubuwena babo buhlanganiswe ngegama abaligqamile, umzimba abawuhlala kuwo noma umsebenzi abawenza. Kodwa kuthiwani uma ngikutshela ukuthi konke lokhu kuyinkimbinkimbi nje? Kuthiwani uma konke okukholelwa ukuthi kuyilo kuyisiqondiso sengqondo esibekiwe kusengaphambili? Uma ngingakukhombisa indlela yokuwuthola wena weqiniso ingashintsha impilo yakho ngokuphelele, izimali zakho, ubuhlobo bakho, injongo yakho, eziminisini ezinhlanu kuphela. Yebo, ngiyazi ukuthi kubonakala kungakholeki. Kodwa, uma unginikeza imizuzu emihlanu yokunaka kwakho, nokukho konke okuseqondweni lakho, ngizokufakazela. Wake wazibuza ukuthi kungani abantu abaningi bezizwa benganelisekile ngokuba khona kwabo? Babuka izwe elizungezile, baphawula isikhala, kodwa abakwazi ukuqonda imbangela yosizi lwabo. Futhi okubi nakakhulu, bakholelwa ukuthi impendulo ilapho ngaphandle. Abaningi bazochitha impilo yabo yonke befuna izindlela eziyimfihlakalo, izimfihlo ezifihliwe noma othile ozokhomba indlela. Kodwa isisombululo asikaze sibe ngaphandle. Ngifakazela lokhu njalo. Abantu bahamba emibuthanweni, bathenga izincwadi, bafuna ngokuqhubekayo indlela eyiphuthumayo ezoxazulula izinkinga zabo. Kodwa iqiniso lilula, akukho lutho oluyoshintsha kuze kube yilapho ushintsha. Lokhu ngikuzwile kuRay Stanford, indoda ehlangana nami ngesikhathi sokudilika okujulile. Wangibheka emehlweni wangitshela, uma unganelisekile ngemiphumela oyitholayo udinga ukuzishintsha. Ngoba leyo miphumela uyilokho oyidalile. Ngaleso sikhathi, kukhona okuyishintshile kimi. Akubanga ukushayiswa okungazelele noma into eyiphuthumayo. Kodwa kwaba yiqiniso. Kwaba nomqondo. Futhi mhlawumbe kunomqondo kuwe futhi. Uyazihlanganisa nalokho. Uyazikhandla, uzama ukwenza konke okulungile, kodwa izimo ezifanayo ziyaphinda. Izinkinga zezimali ezifanayo, ukudumazeka okufanayo, umuzwa wokungabi nasigxilo, ngisho nangemuva komsebenzi omningi kangaka. Lokhu kwenzeka ngoba uzamile ukushintsha ukuvuna ngaphandle kokushintsha imbewu. Uzama ukushintsha izwe ngaphandle kokushintsha isikhungo sezwe lakho, wena. Lapho uRay engitshela lokhu, ngangilahleka. Ngangingenayo imfundo ephakeme, ngangishiye izifundo ngokushesha futhi ngangiboshwe emisebenzini yokukhokha okuncane. Ukushintsha amafutha, ukuhlanza amafulethi, ukulwela ukuphila. Konke engikwazi ukukwenza. Kodwa leyo ngamagama yangishaya njengoba ngishayiwa, ufanele uthole ukuthi ungubani. Futhi ngaphawula ngangingazi. Yilona leli qobo. Buza othile ungubani futhi uzokuzwa igama lakhe, mhlawumbe iminyaka yakhe, ikheli, umsebenzi. Kodwa lokhu akukhombisi lutho. Zizigodi nje. Yilokho kuphela izwe elikubiza ngokuthi ubuwena. Akuyona wena ngempela. Ukhuluma ngomzimba wakho njengoba umzimba wami, akunjalo. Isandla sakho njengoba isandla sami. Igama lakho njengoba igama lami. Ngakho-ke, ngubani lo wami? Lot mina ophethe umzimba, igama, ubuwena. Yilapho abaningi bephulukayo. Ngoba sijwayele ukufuna izimpendulo ngaphandle, sikhohlwa ukubheka ngaphakathi. Siphendula ezweni njalo. Umuntu uthi okuthile okubi futhi uzizwa kubi. Izindaba ezimbi zivela futhi umoya wakho uwa. Inombolo ku-akhawunti yakho yasebhange ikubopha. Ukuthukuthela kukukhathaza. Kodwa uyazi ukuthi kungani? Ngoba awukabaki isithombe sangempela sakho. Uphendula njalo? Awuphili ngempela. Uphendula nje kulokho okuhlaselela kuwe. Futhi lokho akuyona impilo. Yilokhu kuphila. Amaphesenti angama-95 abantu baphila ngendlela yokufuna okuqondayo. Baphila njengezikopi zomunye nomunye. Babuka lokho abanye abakwenzayo futhi balingisa. Babona lokho abanye abakucabangayo futhi bakholwa. Kufana nokuthi bonke baqondeni olungabonakali oluya endaweni efanayo, ukukhungatheka. Manje qaphela, uma ukhule ulalele ukuthi impumelelo iyabantu abanekhaya, ukuthi imali iyincane, ukuthi udinga ukufana nabanye ukuze wamukeleke, akuyona icala lakho.
Kodwa kuyinsolo yakho ukushintsha leli sayensi. Izwe lakho likubumbile ukubona kwakho. Kodwa izwe alikubopha ukuthi ungubani ngempela. Izingqondo zakho zidlula ukuzalwa kwakho. Idlula ngaphezu kokugxeka okukuzuzile, iziphetho esikoleni, izinto ezingekho kahle emsebenzini, ubuhlobo obakushiyele ukhungathekile. Ubuwena bakho beqiniso bulinde ukutholwa. Futhi buvela kuphela lapho unquma ukuyeka ukuphinda izimo futhi uqale ukuhlola. Uqale ukutadisha wena. Indlela ingqondo yakho isebenza ngayo. Indlela imicabango yakho edala iqiniso lakho ngayo. Indlela ongakwazi ngayo ukubamba iqhaza esikhundleni sokuphila ngokuzimisele. Angikhulumi ngomoya oqondile. Ngikhuluma ngesayensi yengqondo. Ucwaningo lwe-University yase-Stanford lubonisa ukuthi ngaphezu kwamaphesenti angama-99 bemikhuba yethu ayikwazi ukubona. Zibuphindaphinda. Ziyizinto ezibekwe ezingqondweni. Uphila lokho okufundiswe ukuphila, kuze kube yilapho unquma ukushintsha. Futhi akudingeki ulahle konke futhi uzimele. Qala manje. Uzibuza, ngingubani ngempela? Futhi ngifuna ukuba ngubani? Ngoba uma uqonda ukuthi awuyena igama lakho, awuyena umzimba wakho, awuyena umlando wakho, uyazikhulula. Uyabona ukuthi ungazivuselela. Ungakha kabusha impilo yakho. Ungadweba inhloso entsha. Kodwa lokhu kudinga isibindi. Isibindi sokubuka ngaphakathi. Isibindi sokuzisusa kulokho okutshelwe ukuthi ukho bese ubuza, kuthiwani uma ngingaphezu kwalokho? Ngibuze le mibuzo. Futhi yashintsha konke. Mhlawumbe namuhla yisikhathi sakho. Ukuvalelwa okukhulu okukhona akunayo izindonga noma amasongo. Kuhlala endleleni owakutholwe ngayo ukucinga. Abantu abakuboni kodwa bavaliwe ngaphakathi kwenkundla ekhombisa izinqumo zabo kusukela ekuzalweni. Futhi okubi nakakhulu ukuthi konke lokhu kwenzeka ngokuthula. Balandela umfula ngaphandle kokubuza, ngaphandle kokucinga ukuthi bangazikhulula. Isikole, umndeni, umphakathi, sonke sifundiswe ukulandela imithetho, ukuphinda izimo, ukulalela. Kodwa akekho osifundisile ukucinga. Akekho osifundisile ukubuza. Futhi yingakho abaningi beqhubeka bephila impilo abangayikhethanga. Wake wabona indlela abantu abasebenza ngayo iminyaka engama-40, kodwa noma kunjalo bafika ekupheleni ngemali encane noma engekho. Lokhu kwenzeka hayi ngoba abasebenzi kanzima, ngoba basebenza kakhulu, kodwa balandela imodeli ebekiwe kusukela ebusheni. Imodeli ethi, funda, thola umsebenzi, lalela, ukhulu bese wamukele lokho okuzayo. Kodwa le modeli iyagxeka. Futhi noma kunjalo, abaningi baqhubeka beyilandela. Uyazi ukuthi yini idatha ehluphayo kakhulu engizitholile? Ngaphezu kwamaphesenti angama-95 abantu baphila impilo yabo yonke ngaphandle kokufinyelela izifiso zabo zeqiniso. Yebo. Abantu abaningi baphila ngokuzimisela, bephinda lokho ababona abanye abakwenzayo. Bagqoka njengabanye, bacabanga njengabanye, bachitha njengabanye. Futhi baphila izinkinga ezifanayo njengabanye. Abayemi ngisho ukucinga ukuthi indlela abayilandelayo iyona yabo. Futhi uyazi ukuthi yini eyihlanya kakhulu. Uma ubuza othile ukuthi kungani enza lokho akwenzayo, impendulo izoba cishe ifanayo, ngoba bonke benza. Manje ngitshele, kusukela nini ukulandela iningi kuyisiqinisekiso sempumelelo? Iningi likwezindleko. Iningi alijabuli ngomsebenzi. Iningi lizizwa lilahle impilo. Ngakho-ke, kungani uqhubeka ulandela indlela efanayo? Nami nganginjalo. Angizalwanga ngokucebile noma ngabe nethuba elikhulu. Ngangilapho, kulelo thina elimnyama, ngiboshwe emisebenzini engenangqondo. Imisebenzi eyayikhokha nje izikweletu zami futhi ilahle amandla ami. Kodwa ngaleso sikhathi, kukhona okwenzeke. Ngathola incwadi. Cabanga futhi ucebe. Futhi le ncwadi yangibuza umbuzo othobekile, kodwa onamandla, kuthiwani uma konke engikufundiswe kungalungile? Kwelapho ngiqale ukutadisha hayi izwe kodwa indlela yami yokucinga.
Iqiniso liwukuthi siqeqeshwe kusukela ebuntwaneni. Ingqondo yethu ibhaliwe abanye abantu. Futhi leli sayensi lifakwe ezingqondweni, lapho singayiboni ngisho ukuthi isebenza. Ufundile ukukhuluma ulimi lwakho lwekhaya ngaphandle komzamo, akunjalo. Manje cabanga uma bekhuluma izilimi eziyishumi elizungezile. Ubungafunda zonke. Kungani? Ngoba ingqondo yakho yayivuliwe kwalokho. Kodwa lapho sikhulayo, lelo vulekile livaliwe. Siqala ukukholelwa ukuthi asinawo amathemba. Ukuthi asinawo amandla okushintsha. Ukuthi sinomkhawulo. Lo mkhawulo awuyona iqiniso. Ufundwe. Futhi yilapho uyingozi yezwe ihlala khona. Ngoba ngisho nalapho uqala ukuvuka, izwe lakho lizozama ukukudonsa emuva. Abantu abakuzungezile, ngisho nalabo abakuthandayo, bazokutshela ukuthi uyalothola, ukuthi awuyona iqiniso, ukuthi kungcono ukuhlala uqine emhlabathini. Kodwa bheka nje, ukuhlala uqine emhlabathini akukaze kubeke muntu elide. Udinga ukubuza. Udinga ukubuza, abantu abangincoma banempilo engifuna yona. Ngoba uma bengayina, kungani ulalela? Kudinga isibindi ukuba ohlukile. Isibindi sokucabanga ngokwakho. Futhi lokhu kuqala ngesenzo olulodwa, ukuyeka ukulingisa. Abantu abaningi bangena emsebenzini, babona indlela abantu abasebenza ngayo futhi balingisa. Abazibuzi ngisho ukuthi lokho kuphumelela uma kuyindlela engcono. Balandela nje umfula. Kodwa ushintsho lweqiniso luvela lapho uzivumela ukucabanga, mhlawumbe kunezinye izindlela ezingcono. Uyazi, ngolunye usuku ngatshelwa ukuthi ukubuza imibuzo eminingi kwakuyisibonakaliso sokuphambana. Namuhla ngibona ukuthi kwakuyisibonakaliso senkululeko. Ungamukeli umqondo wokuthi ukucinga okuhlukile kungalungile. UThomas Edison wacabanga ohlukile. uGuglielmo Marconi wacabanga ohlukile. uSteve Jobs, uOprah Winfrey, uWalt Disney, bonke babe nesibindi sokucinga okuthile okungabonakali muntu. Benze umlando. Futhi mhlawumbe iphutha lakho elikhulu kuze kube manje kwakuwukuzama ukuhlangana esimweni esingazange lenzelwe wena. Cabanga nami, mangaki izikhathi uke wabe nezimvo, kodwa uyekile ngoba othile uthe kwakunzima kakhulu. Mangaki izikhathi uke wazizwa ujabule ngento bese ngokushesha uthathelwa ukungabi namandla kwezwe. Ingqondo yakho inamandla okudala izwe elisha. Kodwa ngalokho idinga ukukhululwa esayensini endala. Futhi lokhu kwenzeka kuphela lapho uyeka ukusebenzisa lokho bonke abakusebenzisa khona. Yeka ukucabanga njengabanye abantu. Futhi uqale ukukhetha ngokuhlakanipha lokho okuzofaka eqondweni lakho. Namuhla, isayensi ikufakazela lokhu. IYunivesithi yaseYale ikhiphe ucwaningo olukhombisa ukuthi abantu abavela ezindaweni zokucinga okubi bathuthukisa amazinga aphezulu engcindezi, ukungabi nesiqiniseko kanye nezifo eziningi. Okuphambene nakho kuyiqiniso, lapho uzivumela imicabango yokukhula, amathuba, inkululeko ubuchopho bakho buqala indawo yokudala, isibindi nokuthatha izinqumo. Akuyona nje inhliziyo. Kuyisayensi yengqondo. Izwe aliyikushintsha kuze kube yilapho ushintsha. Futhi ushintsho luqala lapho unquma ukuyeka ukuphindaphinda. Umbuzo uwukuthi, uzoqhubeka yini uphila impilo abanye abayihlelele wena noma uzoqala ukubhala eyakho? Ngoba ekugcineni yilokho okwahlukanisa labo abaphila kulabo abaphila nje. Wake wabona indlela abantu abazithoba ngayo? Indlela begwema ukubhekisana ngayo, bakhuluma ngokungabaza, bahamba beqonda phansi njengokungathi bayacela uxolo ngokuba khona. Bakwenza lokhu ngoba ngaphakathi abakholelwa ukuthi banele. Abaziboni njengabakwazi noma abahlulekile. Isizathu salokhu asiyona into abayitholayo noma abayishiyile. Isikhathi sokuzibona. Isithombe abasiphethe eqondweni labo. Futhi lesi sithombe, kholelwa, sinquma impilo yabo yonke, ngisho noma ungayiboni. Konke kuqala ngesithombe sokuzibona. Umqondo wesithombe sokuzibona, njengoba sisazi namuhla, wathuthukiswa yisidakwa seplastiki esibizwa ngokuthi uMaxwell Maltz. Waqala ukubona ukuthi lapho esebenzisa ubuso bomuntu, ngezinye izikhathi uyashintsha kakhulu izenzo zakhe.
Umuntu othobekile uba umuntu omkhulu. Umuntu oqalayo uqala ukukhazimula. Kodwa kwezinye izimo, ngisho nangemuva kokuhlinzwa, izenzo zomuntu zihlala zifanayo. Kungani? Ngoba naphezu kushintsho langaphandle, isithombe sangaphakathi sihlala silimaliwe. Uyakuqonda amandla alo? Indlela ozibona ngayo ngaphakathi ithonya yonke inqumo oyenza. Yilokho okukwenzela ukwamukela okuncane kunalokho okufanele ukukuthole. Ukuzikhanyisa phambi kethemba. Ukuyeka ngisho nangaphambi kokuzikhandla. Akulona izwe elikuvimbela ukwenza kahle. Yisithombe osibheka ngaso esikugcina khona. Ngikubonile lokhu ngamehlo ami. Emibuthanweni ngangibona abantu ababengenakukwazi ukubheka emehlweni ami ngosuku lokuqala. Babeza nesibindi sokuhluleka, ukwenqatshelwa okuhlangenwe nakho okungakaxazululwa. Kodwa njengoba beqala ukushintsha indlela abazibona ngayo, into emangalisayo yenzeka. Isimo sashintsha. Ukubuka kwashintsha. Umsindo wokukhuluma waba nomusa. Hayi ngoba izwe lashintsha kodwa ngoba bashintshe ngaphakathi. Wake waphila lokhu. Wake wabe phambi kethemba langempela kodwa uthukuthele. Wake wazizwa unganele. Ukuthi awulungele. Ukuthi awuhlangabezani. Lezi zikhali azilona lakho. Zifakwe kuwe. Mhlawumbe abazali abathi awusoze uphumelela. Mhlawumbe othisha ababonise kuphela izinto zakho ezingalungile. Mhlawumbe abangane abadedela amaphupho akho. Kodwa awudingi ukuqhubeka ulalela lezi zikhali. Isithombe sokuzibona asihlali. Singa futhi kufanele sakhiwe kabusha. Qala kanje, vala amehlo bese uzibona njengoba ungathanda ukuba. Futhi angikhulumi ngokubonakala. Ngikhuluma ngendlela oziphatha ngayo, indlela okhuluma ngayo, indlela osebenza ngayo. Zibone uzolile, uqinisekile, unomqondo, ukhanya emehlweni. Zibone uthatha izintambo zempilo yakho. Lokhu kungabonakala kuyisiwula ekuqaleni. Kodwa lokho kubonakala kuyinto yokulingisa namuhla kungaba yiqiniso kusasa. Ufuna isibonelo esisebenzayo. Ngikhumbula owesifazane owabe esiqeqeshweni sami. Wayengumhlinzeki we-insurance futhi wayehlale esikhundleni iminyaka, engayifuni imisebenzi emihle. Ngesikhathi sokuqeqeshwa, wangitshela, "Bob, ngizizwa njengomuntu ophambeneyo. Njengokungathi ngiphazamisa abantu." Lapho sihlola, sathola ukuthi wayekhulile ezindlebeni, ukuthi wayengalungile, wayekhuluma kakhulu, ukuthi wayebuza kakhulu ekuphileni. Wayephethe leli cala iminyaka eminingi. Ngicela abhale isithombe esisha sakhe. Okuthile njengokuthi, ngingumsebenzi oqeqeshwe kahle, onikeza ukubaluleka kwangempela kubantu. Ngineqhaza kulokho engikuthengisayo, futhi lokhu kuthinta impilo. Wathi yindlela. Wathi kwakuyiqiniso. Kodwa ngaphikelela, ufundwe njalo. Ngokuphezulu. Zizwe njengokungathi sekungukukhulu. Emasontweni amathathu kamuva, wangithumelela i-imeyili. Wayesebenzile umsebenzi omkhulu omunye. Uyazi ukuthi yini ayisho? "Bob, ngizizwe ngifanelwe. Yilona leli qobo. Uthola lokho okukholelwa ukuthi kufanele ukukuthole. Ufuna ukwenza imali eningi. Ufuna ukwakha ibhizinisi. Ufuna ubuhlobo obunomusa. Ufuna inhlonipho. Konke lokhu kuqala ngesithombe osibeka ngaphakathi. Uma uzibona uncane, izwe lizokuphatha njengomncane. Kodwa uma uqala ukuzibona njengomuntu obalulekile, izwe liphendula. Futhi lokhu akuyona imilingo. Kuyisibonakaliso. Abantu abakuzungezile baphawula lokho okukude. Futhi lokho okukude kuyisibonakaliso salokho ozizwa kukho ngaphakathi. Yingakho ukushintsha isithombe sokuzibona kuyisinyathelo sokuqala. Nanku okuthile okuncane abantu abakutshela khona, awudingi ukulinda ukuthi ukwazisa kwenyuke ukuze usebenze. Okuhlukile. Usebenza njengoba sekukhona lesi sithombe esisha. Futhi kancane kancane ingqondo yakho iqala ukukholelwa. Isistimu yakho yezinzwa iqala ukwamukela. Futhi iqiniso liqala ukulandela. Ungayisebenzisa lokhu kusukela manje. Zolile.
vala amehlo. Zibone uphila impilo ofuna yona. Uhamba ngenjongo. Ukhuzwa ngokuqiniseka. Uyahleka ngokuthula. Akuyona into yokuzikhohlisa. Kukwembula lokho okuhlale kukhona kufakwe kulokho okuthukuthelayo nokwesaba. Ngemva kwalokho, bhala. Thatha iphepha bese uchaza leyo nguwe njengoba isesikhona. Ngingumuntu ozolile, ogxile, ohlu, oqinisekile. Ufundwe njalo? Yebo, njalo. Ngisho nalapho kubonakala kungumnqopho. Ikakhulukazi lapho kubonakala kungumnqopho. Ngoba ubuchopho bakho bufunda ngokuphindaphinda. Futhi uma uqhubeka uphinda isithombe, liba ubuwena bakho. Ngiyenza lento kuze kube namuhla. Hayi ngoba ngingazethembi, kodwa ngoba angikaze ngiyeke ukukhula. Umbuzo ohlala khona ukuthi uzibuke kanjani. Ngoba uma isithombe sokuzibona singashintshi impilo yakho izoqhubeka ibonisa ngempela lokho okukholelwa ukuthi kufanele ukukuthole. Abantu abaningi bakholelwa ukuthi imizwa yabo iyimpendulo engaphephekayo kulokho okwenzekayo elizweni. Njengokungathi bayiziboshwa zezimo, njengokungathi bahlala emuva emotweni ethile ebaphatha. Kodwa kuthiwani uma ngikutshela ukuthi lokhu akuyona iqiniso? Ukuthi imizwa yakho, empeleni, ilawulwa yiwe, futhi ukufunda ukuyiqondisa kungaba yiyona enqala engashintsha impilo yakho ngokuphelele. Angisho ukuthi uzothola. Ngoba ukuthola kuyindlela yokuba khona komuntu. Inkinga iwukuthi sifundiswe ukwenza imizwa, hayi ukuyiqonda. Abantu abaningi bavuka kahle, kodwa kusele umyalezo omubi, izindaba ezimbi, ukuhamba okuqinile futhi kulungile, usuku lwabo luyaphela. Futhi baphila beshintshana, njengokungathi umoya unqunywe izinto ezingaphandle. Kodwa iqiniso lihlukile, lokho okulawula imizwa yakho akusona lokho okwenzekayo kuwe. Yindlela oyichaza ngayo lokho okwenzekayo. Konke kuqala ngomcabango. Ucabanga uthola umuzwa. Futhi umuzwa uthola isenzo. Lo mboniso wenzeka njalo, ngisho noma singaboni. Ngakho-ke, uma ungayithandi imizwa oyizwayo, mhlawumbe isikhathi sokunaka lokho ocabanga ngakho. Ngifunde lokhu ngokuzivocavoca. Kwakukhona isikhathi lapho ngangenza khona imali eningi, kodwa ngangiphila ngokukhathazeka njalo. Ukucindezeleka. Usizi. Ngangicabanga ukuthi uma imali ifika, izinkinga zami zomzwelo ziyophela. Kodwa esikhundleni salokho, zaqina. Ngaleso sikhathi ngaphawula, akuyona into engiyitholayo ebalulekile ukuthi ngizizwa kanjani, yilokho engiyicabanga ngalokho engiyitholayo. Futhi ngokujulile nakakhulu, yilokho engiyicabanga ngami. Indlela oyichaza ngayo izwe ikhombisa ngokuqondile okuhlangenwe nakho kwakho komzwelo. Cabanga ngomuntu olahlekelwe umsebenzi. Umuntu ucabanga, lokhu kufakazela ukuthi ngingumuntu ohlulekile. Omunye ucabanga, lena ithuba engangilidinga ukuze ngenze into engithandayo. Isimo esifanayo. Imizwa ehlukahlukene ngokuphelele. Kungani? Ngoba incazelo ngayinye eyayinikele kulokho kwakuyiqiniso ehlukile. Ungabona amandla onayo ezandleni zakho. Manje, uma uhlala uzizwa uphansi, ukukhathazeka, ungabi namandla, kuyisibonakaliso sokuthi imicabango yakho iya endaweni engalungile. Futhi izindaba ezinhle ziwukuthi ungakushintsha lokhu. Hayi ngasikhathi sinye, hayi ngokumangalisa. Kodwa ngokuziqeqesha. Ngokunquma. Ngokuqaphela. Qala uqaphele lokho okusebenzayo. Ngoba konke okufaka eqondweni lakho kuthonya lokho ozizwayo. Izindaba ezimbi, izingxoxo ezinobuthi, izindawo ezimbi, konke lokhu kuqeda. Ngakolunye uhlangothi, ukufunda okuhle, ama-audio amahle, abangani abahle, konke lokhu kuphakamisa. Ngikhumbula umkhuba owaguqula imikhuba yami. Ngangiqala usuku ngifunda iphephandaba. Futhi njengoba ungacabanga, izihloko zazivame ukuba ngezinhlekelele, ukuwohloka, ukukhwabanisa. Futhi lokho kwakubopha ukubona kwami ngezwe. Ngangivuka kahle, kodwa ngigcina ikhofi ngizizwa ngikhathele. Ngakho-ke, nginqume ukushintsha. Ngangiqala usuku ngifunda ingxenye ye-Think and Grow Rich, noma i-Power of Your Subconscious Mind.
okuthile okungenza ngiqine. Futhi uyazi ukuthi kwenzekani. Umoya wami washintsha. Isimo sami sashintsha. Usuku lwami lashintsha. Hayi ngoba izwe lashintsha, kodwa ngoba ngiyeke ukondla ingqondo yami ngalokho okungenza ngibe buthakathaka. Futhi akuyona nje mina. Isayensi isiyikufakazelwe lokhu. Ucwaningo lwe-University yaseCalifornia lubonisa ukuthi abantu abafuna imicabango emihle ngokuzimisela usuku lonke banamazinga aphansi kakhulu e-cortisol, uhormoni lokucindezeleka. Ngamafuphi, ukucinga kahle kwenza kahle ngokomzimba. Kodwa mhlawumbe uyazibuza, Bob, kodwa ngenzani ukulawula imicabango yami uma ivele nje? Futhi nansi imfihlo enye ehlukumezayo, awudingi ukuvimba imicabango ukuba ivele. Udinga ukunquma ukuthi yiziphi ozozibandakanya nazo. Ukucabanga kwakho kufana nezihambi ezifika emnyango wakho, awukwazi ukuvimba ukufika kwazo, kodwa uyakhetha ukuthi ngubani ongamenywa ukuba angene. Uma umcabango omubi uvela, futhi uyovela, zibuze, lokhu kuyangisiza yini ukuba ngifeze imigomo yami? Uma impendulo ingalungile, uyakushiya luhambe. Yebo, kudinga ukuzivocavoca, ngoba ufunde ukuzinikela kunoma iyiphi imicabango evela, kepha manje sekuyisikhathi sokufunda okuphambene nalokho, ukuqondisa ingqondo yakho. Kukhona umsebenzi olula engilufundisa emibuthanweni yami. Uma ubhekene nenselele, yima, phakamisa, bese ubuza, ubani oqondayo kangcono kimi angaphendula kanjani? Impendulo ethulile, eyenziwe ngokuhlakanipha noma ethule, isekhona kuwe, vele uyifinyelele. Awuzalelwanga ukwenza ngokuthi yini, kodwa ukudala, imizwa yakho iyisiqondisi sakho. Imizwa eqhubekayo yokukhungatheka ibonisa ukungalingani nobuntu bakho beqiniso. Awusadingi ukuba umbonisi nje wezimo, ukhetha, ushintsha uqaphelo, ushintsha indaba yakho yangaphakathi, unquma ukuthi yini ozocubungula. Uma unquma ukuthi yini ocabanga ngayo, ushintsha lokho ozizwayo. Uma ushintsha lokho ozizwayo, ushintsha izenzo zakho, futhi lokhu kushintsha konke. Ngakho-ke, uma kukhona okuthinta ukuzola kwakho, khumbula, umuzwa ungena kuphela uma uvula umnyango, futhi usihluthulelo behlala esandleni sakho. Abantu benza njengokungathi basondele esixazululweni, bephethe ukuthi sikhona ekilasini elisha, umsebenzi, idolobha noma ubuhlobo, becinga ngaphandle kwalokho okukhona ngaphakathi, okubashiya bephethe. Baqoqa ulwazi, idatha, izimiso, kepha basazizwa bengena lutho, njengabantu abagijima umoya, ngoba abadingi izinto eziningi, kepha ukuzithola. Uqaphele ubunzima abantu abaningi abanabo ukuhlala bethule. Ngoba ekuthuleni iqiniso livela, futhi leli qiniso, ngokuvamile lingathandeki, ukuthi abazi. Futhi yilapho ukuguqulwa kuqala khona. Uma uqaphela ukuthi into ezoshintsha impilo yakho akuyona into entsha okumele uyithole, kepha into endala okumele uyithole kabusha, wena. Ulwazi lokuqonda luphakathi, alutholwa, kepha luvuka, futhi lokhu kuvuka kudinga isibindi, ngoba ukubhekana nawe kudinga amandla amakhulu kunokubhekana nezwe. Kudinga ukususa zonke izimaski, ubudedengu obungamanga, ukuvikelwa okwakudala futhi ubuze, ngokwethembeka, ngingubani ngempela? Ngikuphile lokhu. Ekuqaleni, ngangifuna imali nje, ngikholelwa ukuthi izoqeda zonke izinkinga zami. Lapho ngiyithola, futhi ngokushesha, ngabona ukuthi ngilahleke kakhulu kunangaphambili. Nginefa, kepha anginaphuzu, impumelelo ebonakalayo, kodwa ngingenaso isiqondiso. Ngakho-ke ngaqonda, akuyona into onayo, kodwa kungubani oyiwona. Lokhu kutholwa akudingi ukuhoxa ezindaweni ezikude noma ukuhlala uwedwa, vele umele ukhumbule, uqaphele futhi uhlole imicabango yakho, amafasitela eqiniso lakho elikhulu. Ubikezeleka okwakuqala yimicabango yakho. Uqaphele ukuthi, ngezinye izikhathi, ayisiwona, kodwa izwi lobuntwana, umphakathi, abantu abakuzungezile. Ziyizinhlelo ezindala ezisalokhu zikhona ngisho noma zingasenawo umqondo, futhi ukholwa kuzo, uzenza ngokusekelwe kuzo, uphila impilo engeyiyo yakho. Kepha uma uhlola, into emangalisayo yenzeka, uqaphela isikhala phakathi kwesici nesimpendulo, isikhala sokukhetha, ukudala nokuvela. Futhi kulowo mkhanya kukhona inkululeko.
Ingqondo inesimo somzimba, ubuchopho, nengaphandle komzimba, unembeza. Yilowo nembeza okumele ufinyelele, yilowo okuxhuma namandla akho aphezulu. Ngakho-ke, izinguquko ezinkulu ziqala ngaphakathi, ngoba ngaphakathi kukhona umthombo. Zibone njengomshini wokukhanyisa, izwe yisikrini, futhi konke okukhanyisayo kuvela ngaphakathi, imicabango, izinkolelo, izithombe zangaphakathi. Uma isithombe sangaphakathi singcolile, singaqondakali, singelona elingcono kakhulu, ukukhanya kuyoba yingxaki, kungakhathaleki ukuthi kwenzekani ngaphandle. Kepha uma uhlanza ilensi, ulungise uqaphelo, ukhethe isithombe esisha, izwe lishintsha, ngoba izwe liyisibuko. Ufuna uthando oluningi? Qala ukuzithanda ngokwengeziwe. Ufuna inhlanhla? Beka inani ekuweni kwakho. Ufuna amathuba? Zibone ukhululekile kubo. Konke kuqala ngombono wakho wangaphakathi. Ngesinqumo sokuyeka ukucinga nokuqala ukukhumbula ukuthi usuke unayo yonke into, ukuthi ucingo lokudala lukhona kuwe, ukuthi izinto ozifuna ngaphandle zikunikiwe. Vele uyeke ukuhlubuka, ukugijima, ukusebenzisa izisombululo ezingaphandle ngokudabukisayo, bese ubuyela ngaphakathi, hayi ukufihla, kepha ukuvezwa. Ngoba ngaphakathi, ekuthuleni kwengqondo yakho, kukhona imephu, impendulo, indlela. Uma uxhumana nalokho, uphila ngokuqiniseka okungakwazi ukunikwa yiwezwe elingaphandle, ukuqiniseka okungazimele ngemfundo yakho, ukuthandwa noma ukwamukelwa kwabanye. Kuqiniseka ukuthi ukhona, futhi labo abafumana, bayakhululeka. Umbuzo awuyona yini ofuna ukuyifeza, kodwa kunalokho, ubani uma kungekho muntu obona? Ukufumana lempendulo kungashintsha konke. Wake wazibuza ukuthi kungani, ngamandla amakhulu kangaka, abantu abaningi baphila ngaphansi kwamandla abo? Impendulo ilula, cishe ayibonakali, kepha inqobo, ukungabi nesinqumo esicacile. Iningi aliqondi, lilindile, lizikhukhumeza, libukeka, lihlalutha, kepha aliqondi. Futhi lokhu kungabi nesinqumo kuyiqiniso kuphandle kwamaphupho okulibazisa, amathuba alahleka kanye nempilo ephakathi. Uma ungaqondi ngokuqinile, akukho lutho oluyenzeka. Ngiyabona ebusweni babantu abaningi, emibuthanweni nasemigwaqweni, ukungabaza. Bafuna into ethile, bathi bayayifuna, kepha baphila njengokungathi isikhathi asinapheli, njengokungathi impilo ilinda ngonaphakade isibindi abangasenzanga. Kodwa isikhathi alilindele, futhi izwe lihamba kuphela kulabo abenza izinqumo. Ufuna ukushintsha impilo yakho? Ngempela? Ngakho-ke yeka ukulinda konke kube kuhle, ngoba ngeke kube. Iningi lilindile ukuzizwa likulungele, kepha ukulungela kuza ngemuva kwesinqumo, hayi ngaphambi kokuba. Qala kuqala, futhi lesi sinqumo siqala ukwakha lokho okunguwe. Ngikhumbula ngempela isikhathi lapho ngenza khona isinqumo sami sokuqala esikhulu. Ngingumlimi womlilo eToronto, umsebenzi ophephile futhi uzinzile, kepha kwakukhona ukungakhululeki ngaphakathi, izwi elathi, awuzalelwanga lokhu. Ngaleso sikhathi ngafunda Think and Grow Rich, lokho kwangithinta njengokuqhuma okuthule. Okokuqala ngaqonda ukuthi akuyona into ozalelwe yona, kepha wena. Ngaleyo mini nginqume. Ngiyeka umsebenzi, ngingenawo amaqiniso, ngingenawo amalungiselelo, futhi ngaqala ibhizinisi lami lokuqala, inkampani yokuhlanza. Ngonyaka wokuqala, ngithole imali engaphezu kwamadola ayikhulu kuya kwekhulu. Futhi akuyona imilingo, kwakukukhetha. Uma unquma, ngempela, izwe liphendula, abantu bayabonakala, amathuba aveleka, imicabango iyagxuma. Kodwa konke kuqala lapho uyeka ukuzibuza, kuthiwani uma kwenzeka okubi, futhi uqala ukuzibuza, yini engiyilahlekile uma ngingazama? Wake wacabanga ukuthi izikhathi ezingaki ukungabaza kukuvimbile ukuba uqhubeke? Zingaki izindlu ongazange uzivule ngenxa yokwesaba okungaziwayo? Zingaki izikhathi ukhethe ukungakhululeki okwaziwayo kunokwenzeka kokuthile okukhulu? Ukungabaza kuveza ukungasebenzi, futhi ukungasebenzi kuveza ubuhlungu. Abantu abangabazi bayabanjwa emikhakheni, imisebenzi abayithandayo, ubuhlobo obungelutho, imisebenzi ejwayelekile, futhi, ngisho noma bengajabuli, bahlala khona, belinde isikhathi esifanele, kepha lesi sikhathi asifiki,
ngoba isikhathi esifanele yilapho unquma khona. IYunivesithi yaseColumbia ikhiphe ucwaningo oluveza ukuthi uma kukhona izinketho eziningi, kuba khona ithuba elikhulu lokuvalelwa ekukhetheni. Ezweni lezinketho, isibindi sokukhetha siye saba yindlela yokuncintisana. Ukukhetha kuyisenzo samandla, futhi amandla awacela athathwa. Inselele, thatha incwadi bese ubhala izinqumo ezintathu ozilindele, izinto ezintathu okufanele uzikwenze kepha uzibaleka. Khetha eyodwa kuphela, bese uyenza emahoreni angama-24 alandelayo, akhulumi, ngesonto elizayo, manje. Uma uqala ukukhetha, uqala ukuphila ngempela. Yebo, mhlawumbe ungenza iphutha, ukhubeke, kepha uzohamba, ukhuphuka, uthathe izintambo zendaba yakho, futhi le mizwa ayinakuqhathaniswa. Ukubuka esibukweni bese uyazazi, kuyangikhombisa ukuthi ngikhethile ukuba lapha. Impilo ayishintshi ngoba ufuna, iyashintsha ngoba unquma. Uma unquma namuhla, ngalesi sikhathi, ungaphili ngengxenye, into kuwe izovuka, ubuciko, amandla, injongo, ongayithola uma ungaqondi. Ngibuza ngokwethembeka, yikuphi isinqumo okufanele usuke usenze futhi awusenzanga? Lesi sinqumo singaba yilowo mkhumbi phakathi kwempilo onayo nempilo ohlala uyiphephe. Awudingi ukuba into entsha, udinga ukukhumbula ukuthi ungubani ngempela. Amandla, ubuciko, ikhono, konke lokhu sekukhona kuwe. Okuhlukaniwe kwimpilo ofunayo yilokho okufuna ukulawula ingqondo yakho, imizwa nezinqumo. Manje njengoba lokhu kuqonda kuqale ukuvuka, ulungele ukuqhubeka kule ndlela yokuguqula. Ividiyo elandelayo ikhona esikrinini, chofoza kuyo, ngoba lapho uzokwenza isinyathelo esilandelayo, isinyathelo esiqinile, ukuze ube ngcono kakhulu kunokuba njengamanje. Ngiyabonga ngokuhamba nami kuze kube manje. Siyabona kuvidiyo elandelayo.